Mnetfu, ngiyakela mnetfu man uthi ukuphakela masinyane. Ya, ngibona ngila ngibhaqile kunebani engifisa ukuthi bangangitholi ngothi yami ngidaba yini. Manje ngifuna ukuthi ngidle masinyane. Ya, it on the go ngikona ubuyele endlini. Samplifu. Hayi khuleka liyasonzela i-order lakho baba. Liyasonzela i-order lakho. Ngiyabonga mnetfu. Wensizwa. Hayi man, sonzela lapha. Bani mina? Yebo ngisho wena. Hayi man, ngikhumbula utena baba wakho lapha kimi enkonzweni into okukhulekela. Ngosihamba kuloye kabuhlungu kabi, waqina kanjani? Usebenzile mthandazo. Usuphilile Nkosi yami mnethu nyanza leyo. Ngikhumbula umemeta kabuhlungu kabi la. Hawu siyabonga mthandazo baba mfundisi. Kepha njengoba bengishido, abangangiloyi baba ngigula i-Tourette syndrome. Sifo nje ngoba vele singakajwayeleki kithi sibantu abamnyama. Sijwayelekile ngale belungwini kakhulu. Hayi mnethu i-Durex ngathi condom. Nakhona mnethu na uthi sifo sebelungu wena usatha kuphi? Yini ujona nemlungu umuthanza belungu? Singena ngeliqansi singena njani? Futhi ekhwele imputi inja maboy ife. Nako-ke angoshambi futhi sekwente njani mfundisi? Kunebantu phela lapho. Yini ulambile lo mfana? Hayi mnethu ukuthi ifonyana thide man kuyambamba. Kumbe uyagula? Ya uyagula futhi uyagula. Nako-ke. Stellenbosch 2-1. Jokothi kwele nje ife. Kakhulu. Hayi man. Uthi into uyasathi. Sifo lenjani lesi Stellenbosch? Uthi uyasathi lesifo mkhiphele ngaphandle man lo mfana utawumosha kudla. Hayi mnethu. Nambe ngithi uyagula kakhulu uphile saka lo muntu. Buya nemandi nje lapha kwasemshini. Mithonethwe. Mekade yami. Angifisi ngibhaqile phela mina. Swilo sakho saseka. Hayi man. Ubhaqela utangenzele kuthole yosata. Mnethu, kere mfuseko la. Ngazo kukuvuka futhi lento yakho la. Ukhahlela mina. Hayi ngiyahamba baba mfundisi. Ngiyabonga kungivusela. Hamba. Ngiyahamba baba. Ulibonile ngakanani? Nkosi yami, ngithi hamba. Kwabudonisi kwenzeka doda qaqani fast uma uthi kaliwa sishaya ihlanya manje. Uyabona kusho bathi ukuhlamba futhi. Sifo lesinjani esinehlamba manje? Futhi ekhwele imputi inja maboy ife. Hamba ugula empili mnethu. Yagula le ndoda mthonisi. Awucabanga ukuthi mhlambe le ndoda lena igula sifo wathi i-dermatitis. Hayi. Uyabona-ke. Mnethu angisakufuni lokudla. Itholakele sata. Ya, unikele lishangani le. Ya, I'm out of the building. Kwasho local artist liperforma ngaphandle. Njengambile mnethu angisakufuni. Kwenzeka ka right, kuphinda kwenzeka ka left. Le nto le mthonisa ifana nebethe. Wayazi bathi isimanya stillas. Isimam stillas. Simultaneous. Ya, ngilokupha. Khonloko kefana. Akufani next ton khoma ngomgibelo muntu. Yetha idabe. Ngibonile iplayer yethu mthonisa sona ilinda lithi izofika yenze imehluko. Bathi bani chicken leg. Chicken legs cheese. Angicheese lethi. Uwambelani manje? Ayikakhona ilepo. Ayikakhona ngegoli le-AI. Abse. Wabona i-Titus mkhado yapi? Ifana lebulungu yaka-African cast. Wayibona? Noma iJohnny. Nayibona i-Kaizer Chiefs itibonela tidweto nje itibonela tigwabana. Ayadla.